Ukusebenza okungafinyelelwa ngale ndlela kuyamangalisa. Ngokweqiniso, ingenye yezindlela eziphumelela kakhulu nezithakazelisayo engake ngazizama. Akuyona inkimbinkimbi, ayidingi imikhiqizo ethile, isekelwe entweni elula, indlela yasendulo abaningi abangayazi engizoyichaza namuhla. Iningi labantu lithatha izicucu baneliseke ngesitshalo esisodwa. Basika igatsha, balinamathisele emhlabathini. Kodwa bambalwa abazibuza ukuthi lelo gatsha lingakhiqiza izitshalo ezimbili esikhundleni selinye. Futhi impendulo inguyebo. Futhi uma uqonda ukuthi kungani kusebenza, awusaphinde usakaze ngendlela efanayo. Le ndlela ayizange ivele ngokuzumayo. Kuphefumulelwe indlela abantu bokuqala baseNgilandi abafika eNyakatho Melika ababetshala ngayo imithi yezithelo. Babengenazo izindawo zokukhulisa izingane, bengenazo amahomone amakhemikhali, bengenazo izincwadi zemiyalelo. Babuka imvelo, baqonda ukuthi ukhuni lusabela kanjani, futhi balawula umswakamo. Yilapho kuvela khona amasu afana nalawo. Manje, ake siqhubeke nenqubo, ngoba nansi umehluko phakathi kokukwenza kahle noma ukulahlekelwa ukusika. Futhi akekho ofuna ukulahlekelwa ukusika. Into yokuqala esiyenzayo ukusika igatsha, futhi kubalulekile ukucacisa lokhu kusukela ekuqaleni. Asizibeki phansi. Igatsha linqunywe ngokuphelele, lisuke esitshalweni esingumama. Lokhu kuyisiqeshana esisuka kumzuzu wokuqala. Sidinga ubusika okude okungaba amasentimitha angama-55. Kulokhu ngizokwenza ngomuthi womkhiwane ngoba uyazuzisa kakhulu. Kodwa le ndlela isebenza kahle kakhulu ezihlahleni ze-citrus, izihlahla zama-pomegranate, izihlahla zomrumo kanye nezihlahla eziningi zezithelo ezinezinkuni. Manje sithatha isicathulo sensimbi sendabuko, futhi lokhu kunomsebenzi ocacile kakhulu. Le ngxenye ibalulekile. Sibeka ukusika esicathulweni sehashi bese sibuqondisa kancane kancane, sigobe ngocingo noma ngezintambo kuze kube yilapho sithatha isimo esifanayo. Sizivumela ukuthi ziphume ngaphezu kwamasentimitha ayisikhombisa, ayisishiyagalombili, ayisishiyagalolunye noma ngisho ayishumi ohlangothini ngalunye. Leyo kuzoba ingxenye yasemoyeni. Uma ukusika sebuboshwe, sebubanjwe futhi sebubekwe kahle esicathulweni sehashi, manje sebufika kwenye yezingxenye ezibaluleke kakhulu zale ndlela. Manje, engxenyeni engezansi yokusika, endaweni ezongcwatshwa eduze nesicathulo sehashi, sizokwenza amafasitela amabili, ukusika okuhlanzekile okubili. Sisusa amagxolo kulezo zindawo ezimbili. Sisuse ngokuphelele ukhuni oluphilayo olungaphezulu bese siklwebha kahle i-cambium uma ikhona, kuze kube yilapho ukhuni luhlanzekile. Futhi kungani senza lokho? Ukuphoqa isitshalo ukuthi sisabele khona lapho ukuze izimpande zihlume ngokulawo mafasitela. Lapho amafasitela eseqediwe, safaka i-aloe vera emanxebeni. I-aloe ivuselela izimpande futhi isize ukhuni ukuthi luphole kahle. Bese sifafaza i-cinnamon powder ezosebenza njengefungicide yemvelo. Manje sifuna imbiza enkulu yezimbali lapho ihoseshwe izongena khona ngokunethezeka. Safaka yonke inhlanganisela futhi sagqiba ngokuphelele isicathulo sehashi eduze kwesinqumo. Sishiya ingxenye esemoyeni kuphela, lawo masentimitha aphezulu esiwashiyile ngaphambili. I-substrate kufanele futhi ibe inhlabathi enhle, ekhululekile, enomoya ekhipha amanzi kahle futhi engaqini uma iniselwa. Asifuni inhlabathi ecebile ngomanyolo oqinile. Sifuna inhlabathi egcina umswakama ofanele futhi evumela impande ukuthi iphefumule. Abantu abaningi lapha benza amaphutha bengazi. Basebenzisa inhlabathi esindayo kakhulu noma bamanzisa kakhulu becabanga ukuthi lokhu kuyasiza, kodwa abakufezayo nje ukubola ukusika. Futhi lokhu kubalulekile ukuqonda kahle. Ukusika akufi ngenxa yokuntuleka kwamanzi, kuyafa ngenxa yobuningi bamanzi. Uma isitshaliwe, ukuthelela kufanele kube kunzane. Inhlabathi kufanele ibe manzi kancane, ingabi namanzi amaningi. Uma ufaka umunwe wakho bese uzizwa upholile, kwanele lokho. Asikho isidingo sokwenza okunye. Manje nasi isinyathelo esibalulekile abaningi abasishiya kudale isikhunta. Ngaphambi kokuyivala ifudumale, faka umuthi wemvelo wokubulala isikhunta. Awekho amakhemikhali noma okungavamile. Kulula kakhulu.
Ilitha lamanzi, ingcosana yesinamoni, hlanganisa kahle bese uhlunga ngesihlungi sekhofi noma indwangu encane. Sabe sesivulisela lokho kumshini wokufutha bese sifutha yonke ingxenye engaphandle yokusika. Lokhu kubalulekile ngoba ngaphakathi kwendlu encane yokugcina izitshalo umswakama uhlala uphezulu kakhulu, kanti umswakama ongalawuleki uyindawo efanele yokuzalela isikhuni. Njalo ezinsukwini ezimbili noma ezintathu siyayivula okwesikhashana, siyifuthe futhi bese siyivala futhi. Akubizi lutho futhi akuvimbeli izinkinga ezingama-90 ekhulwini. Uma konke sekufefiwe ngefungicide yemvelo, simboza yonke into ngesikhwama sepulasitiki, ingaba sobala noma ibe mhlophe. Into ebalulekile ukuthi ivumela ukukhanya kudlule. Isikhwama kufanele simboze konke ukusika, kufaka phakathi ingxenye esemoyeni, bese sivala kahle ukuze sakhe umphumela wokushisa. Lesi sinyathelo siyisihluthulelo. Kungani senza lokho? Ngoba ukusika kudinga umswakama ophezulu kakhulu ukuze kugwenywe ukuphelelwa amanzi emzimbeni ngesikhathi kusakha izimpande. Lesi ngesinye sezizathu eziyinhloko ezenza ukuthi izicucu eziningi zehluleke. Abantu abaningi abasebenzisi umuthi wokuvimbela isikhunta futhi abagcini umswakama owanele. Futhi ngaphandle kwalowo mswakama oqhubekayo, ukusika akunawo lowo mthombo okudingayo ukuze kumile. Ngemva kokuvala isikhwama, sibeka imbiza endaweni enokukhanya okungaqondile, hhayi elangeni eliqondile. Ukukhanya kwelanga okuqondile kuyawuqeda amanzi ukusika futhi konakalisa wonke umsebenzi wangaphambilini. Sifuna indawo ethule lapho umoya ungavunguzi khona njalo. Lokhu kubalulekile ngoba uma isikhwama sihamba njalo, singathinta amahlumela, sihambise okusikiwe noma sikhulule izibambo. Inhloso icacile kakhulu, ukuthi ukusika kuthule ngangokunokwenzeka, kube nokukhanya okuthambile nokungaguquki, ngaphandle kokushintsha okungazelelwe. Ngale ndlela, isitshalo asichithi amandla sizivikela futhi singagxila kulokho okudingeka kwenziwe njengamanje, ukwakha izimpande. Uma kudlula amasonto futhi ungaboni noma yimaphi amahlumela phezulu, ungakhathazeki. Ngokuvamile isitshalo sisebenza ngaphansi kuqala siqinisekise ukuthi siphila bese sihluma. Lezi zinhlobo zokusabalalisa ngokwesiko zenziwa ngesikhathi inyanga iphela. Abuyona inkolelo kuwukuqaphela. Ngesikhathi inyanga iphela, amanzi avame ukwehla bese isitshalo sisabela kangcono empandeni. Yingakho abantu basendulo kanye namangisi ayesebenzisa lawa masu bahlonipha leso sikhathi. Njengoba amasonto edlula, sizoqala ukuqaphela ukuthi ubusika kuqinile futhi kuyamelana kakhudlwana. Lokho kakade kuyisibonakaliso esicacile sokuthi kukhona okwenzekayo phansi, emhlabathini futhi ezimweni eziningi amahlumela amancane azoqala ukuvela. Uma sesibonile lokho kumelana nokusikwa, ngemva kwamasonto amahlanu kuya kwayisithupha, sifika esikhathini seqiniso. Sekuyisikhathi sokuthola ukuthi lokhu kusebenze ngempela noma cha. Futhi akukho qhinga kukho, kalula nje, siphendula ngokucophelela imbiza sibheke phansi bese sisusa ngokuphelele isicathulo sehashi esiphilayo, okungukuthi, ukusika kanye nesicathulo sehashi. Futhi yilapho wonke umsebenzi ubonakala khona. Kuvela inani elimangalisayo lezimpande. Izimpande ezinempilo, ezimhlophe neziqinile. Kuyamangalisa ngaphandle kokungabaza. Kodwa lokhu akupheli lapha, ngoba le ndlela, njengoba besilokhu sisho kusukela ekuqaleni, ayigcini nje ngokusebenza njengempande, kodwa futhi iyasebenza nasekuphindaphindeni. Ngenxa yamafasitela amabili esawenza ekuqaleni, manje sesingakwazi ukusika phakathi nendawo bese sithola, esikhundleni sesitezi esisodwa, izitezi ezimbili ezizimele ngesikhathi esisodwa. Kusukela egatsheni elilodwa, izihlahla ezimbili zezithelo. Awuboni ukuthi le ndlela yendabuko iyisimangaliso sangempela? Ilula, yemvelo futhi isebenza kakhulu. Manje ngitshele, ubulazi yini le ndlela noma uyibona okokuqala manje? Uma ikusize, shiya amazwana bese wabelana nomuntu onama-fructales ukuze lo lwazi lungalahleki. Ngikufisela okuhle, sizobonana kuvidiyo elandelayo.